Ubulongwe, zindlondlo ezinhle, ubulongwe nje beyinkomo. Kumagumbi abanomhlaba zindlondlo sanibonani, ubulongwe nje beyinkomo. Iy'nkomo ngike ngakhuluma ngobulongwe before, but ngizophinda futhi ngikhulume. Kakhulukazi kulaba abasafika endimeni yakamoya, abasafika bangazi ngempela ukuthi bazokwenze njani, abasafika thatha ubulongwe ndlondlo. Ubulongwe uyaphuma nje ekuseni mase kuphuma iy'nkomo, njengoba kubandaka abantu iy'nkomo bayikhipha ngo-9, abanye-ke ziyaphuma ekuseni, lezi ezinye ey'ngalalanga emakhaya, uyakwazi ukuthi ukuthole ubulongwe. Ungayi emzini womuntu, ngicela ungayi emzini womuntu uyocela ubulongwe. Mina ngizokhuluma ngami izindlondlo. Mina ngisemakhaya la esithi masihamba khona ehlathini, ey'ndaweni lezi mawuye emfuleni, mawuyaphi siyahlangana nobulongo. Uthatha lobo bulongo obu-fresh bangalelo langa. Ubulongo obu-fresh ububona ngani? Ubulongo buyenzeka mawufaka isandla usidipha kubo ubulongo, uyabuza ukuthi hayi lo bulongo busashisa. Uma ngabe kuwukuthi ubulongwe uyabufica sebomile sebunoqweqwe phezulu, mina abanye-ke mhlawumbe bayabusebenzisa, mina angibusebenzisi ubulongo bangayizolo. Ngatshelwa kahle mina ukuthi angisebenzise ubulongo bangalelo langa obu-fresh. Noma ngabe abushisi ngiyakwazi ukubona ukuthi obanamhlanje. So-ke lo bulongo lobu mawufika sebulele lokho okuphezulu, lokho okuvala ubulongo, uyasuka uyangula ngesandla ubususe bese kusala ubulongo lobu bukhe lobu bulongo, ungayikho inhlabathi le phansi, ukho ubulongo nje uyabuka, uyabuthatha ubulongo ubufake emanzini. Ubulongwe-ke buyasiza, ungageza ngabo bodwa. Ungageza nje ngabo bodwa emanzini, emfuleni, emanzini ahambayo. Ubulongo ungageza ngabe endlini ekhaya, nothi endlini ekhaya, njengoba kade ngichaza isiqunge nje, ngichaza futhi ubulongo-ke manje ukuthi ubulongo nabo ungabugeza ngakho ekhaya. Ubuthathe ubulongo ufake ebhakedeni, ubuthathe ufake amanzi, uzihlambulule ngamabhakede. Sebenzisa-ke amabhakede amathathu ndlondlo. Elokuqala leli bhakede linobulongo, elesibili ibhakede sekuwamanzi wodwa, konke kubeke eduzane ukuze uma ngabe uqeda ukuyihlambulula awulokhu ubheke emuva, ulokhu uthatha izinto amabhakede. Beka amabhakede onke la eduzane ukuthi uma usuqedile uvele uhambe nakho, ungabheki emuva ngoba kade ushiya konke okubi. Ekhaya-ke ukwenza nini lokho? Ngiyazana-ke inkinga-ke yiyo-ke indawo ukuthi aninayo indawo le ekude the ukuqhela ekhaya. Amajalidi mancane, amanye basemajalidini amancane, abanye basemajalidini mhlawumbe baqashile. Hamba emfuleni ndlondlo, ngicela ningangibuza ukuthi ngenze njani makunjena, ngicela nibone nani izindlondlo ukuthi ningenza njani. Ningangibuza ukuthi uma ngabe ngihlala emqashweni ngenze njani, uma ngabe ngenzani. Sengichazile ukuthi uma ngabe kuwukuthi usekhaya, iya ezaleni lapho wazi khona ukuthi akuze kulokhu kunyathela muntu ebusuku, umoya uyoshaya ebusuku. Ngaleso sikhathi uqeda nje ukushiya le mimoya emnyama lapho, iyasuka iyahamba imimoya, ayihlali, uyixoshile phela. Futhi-ke akusiyo imimoya le ethi yiy'lwane noma yini, akusizi iy'lwane ngoba iy'lwane mawunesilwane ngesiphume ngobulongo. Sikhipha iy'chitho, sikhipha imimoya emibi le njengey'chitho, njengokubizwa nje emoya emithini, basibize ngey'ndlela ey'ningi, izinto ey'ningi ezenziwayo eziphazamisayo. Wenzela ukuthi kubuye amaphupho, uyakhuluma njalo nje bugeza nje ukuthi akubuye amaphupho, uyazihlambulula, udedisa ubumnyama, udedisa amathunzi amnyama, uzihlambulule. Uma ngabe uthanda-ke futhi ungabuthatha lobu bulongo uyibixe ngabo kuqala, uyithele, ubugcobe umzimba wonke, bese wonke la mabhakede amathathu sekuwukugeza lobu bulongo ozifake bona ndlondlo. Ngiyabonga mawusuqedile uyahamba even emfuleni. Nakhona emfuleni uyaguqa, emfuleni emanzini ahambayo, ubheke ngala kuphuma khona amanzi empumalanga, la amanzi eqhamuka ngakhona. Awuwafulatheli amanzi, ubheka lapha aphuma khona, uguqe, uyigcobe ngobulongo, kodwa phela uqale wenza imithetho yasemanzini ukubingelela, ucele futhi ukuthi uyageza la emanzini, ucela ukuzogeza, ucela ukuzohlambulula, bese kuyenza lokho esengikushilo ukuthi uyagcoba bese uyageza-ke emanzini. Yilokho-ke singakwenza
engawenza. Ubulongwe-ke futhi indlondlo, uyakwazi ukuthatha ubulongo lobu uma ngabe usujwayele ukubusebenzisa, ngelinye ilanga usufaka ubisi, ubulongwe ufaka ubisi phakathi, u-fresh milk, uyakwazi ukuthi usihlambulule futhi nabo ubulongo. Ngiyabonga kakhulu indlondlo ezinhle, engathi amakhosi anibathile angaba nani, engathi kungalunga konke enikwenzayo. Nginifisela ukukhanya, zindlondlo.